Okay, awuthi sesibone nasi isikebhe esithengiwe ngo-90 something thousand. Sibhaqene nenqola singenazi i-engine. Si-fresh impela ke lezi. Si-fresh impela. Siyaphila ke lezi. Siyaphila impela. I-engine ezomunye umuntu. Endawo. Ama-engine awomunye umuntu. Amayesha aphila nawo. Ndoda. Okuhlala petrol la. Mahuwa la. Intambo lezi eziphoswa phansi isikebhe ukuze sibe endaweni eyodwa. Amabhetri ayahlala na. Okay. Siyona. Aweke ufice nisho imali yona. Ekepeni. Sayifica kanye sayibeka. Kade vele nomnikazi wayo uyayazi. Ezinye izinto ogwayi nini. Ya. Azama ukuthi ngikukhombise lesi sikebhe. Fish finder ke. Yebo. Ya. Asiyaphila lesi. Nesivalo sakhona. Yabo ivalo zakhona mayikhande njengathi. Mayikhande njengathi nethi bona. Lokho kuyigquma lokho. Kungaphandle. Thina lokho kubanje kuba ngaphakathi. Lokho kuba flat kuba nga. Ubonile nje lezi ivathi engakhanda eza brown board no vice braid. Ya. Yiso ke lesi sikebhe sithenge ngo-90 something thousand. Sisazolungiswa mhlawumbe ngesiqaqeke nane floor lesi lapho solungisa amaheshi nje yabo siyayiphilela nje. Asifani noSharktail wafika emagebhugebhu. Okay. Asingaze siyenze ibe kakhulu ivida sesibambe la